Hallelujah.
Asbon. Amen. Amen. Isihloko engizokhuluma ngaso namhla sithi usizi lwabantu abasekufeni. Usizi lwabantu abasekufeni. Ngizofunda incwadi kaJohn 5 from verse 24 kuya 29 kodwa amanye amavesi angizowafunda. John 5 from verse 24 kuya 29. Ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo. Okholwa nguNkulunkulu. Unokuphila okuphakade. Ngiqinisile ngithi ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo. Okusho ukuthi akholwe nguNkulunkulu. Unokuphila okuphakade. Akaye ekwahlulelweni. Kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Ngiyafisa ukuthi
ngiqale ngichaze lamazwi lapho ethi uJesu okholwa ongithumileyo. Akasho uJesu ukuthi okholwa yimi, uthi okholwa ngongithumileyo. Unokuphila okuphakathi, okholwa ngongithumileyo. uJesu ke wayethunywe uNkulunkulu. Unokuphila okuphakathi, akayi ekwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Lamazwi kaJesu ungawafunda nje, abantu bafunde. Kodwa kwesinye isikhathi noma izinto zibhaliwe kukhulunywa ngazo ngeke uyiqonde. Kodwa ngenhlanhla lapha asifani namabandla amaningi, ngoba izinto eziningi asisikholwa kodwa siyazazi. Sizazi ngoba we experience many things, abantu abaningi abasikholwayo. Abantu abazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi uma umuntu ekholiwe unokuphila okuphakathi, akayi ekwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. No one clearly understands ukuthi kusho ukuthini lokho. Bakhona abantu babe khona kusukela emandulo, abantu ababengafi. Ngike ngakhuluma ngesonto elidlule ukuthi uEnoki wahlala noNkulunkulu eminyaka engamakhulu 4 ephila ela emhlabeni, kodwa wahlala noNkulunkulu iminyaka engamakhulu 4. To us, ukuthi ungahlala kanjani noNkulunkulu iminyaka engamakhulu 4 noma engamakhulu 3, asiyona into ongayi-understanda leyo. Ungacabanga ukuthi no inkulumo nje yaseBhayibhelini. Omnye umprofeti uEliya kwafika inqola yomlilo yamthatha yamsezulwini, akazange waba nethuba. Kodwa kwesinye isikhathi kwenzeka ukuthi isidumbu sakho sibe nethuba, kodwa uthi mawusuka nje uvela usuke umoya wakho uyongena ezulwini. Ingababikho lento ukuthi uzokufa uvuke, uvele usuke nje uthule, usuke lapho ngenkathi isidumbu sishiya, uvela umoya wakho usuke ubheke ezulwini. Ngiyayikhulume ngendaba kamama wami because I said ukuthi these things esikhuluma ngazo asikhulumi ngezinto eziyinkolelo. Ngiyayikhulume ngomama wami ukuthi umama wami wayekholwe kakhulu. Angikaze ngimbone umuntu owayekholwe njengomama, mazi, kodwa angizange ngambone ekukhuleni kwami umuntu owayekholwe njengomama. Umama wavele walokhuza, wavele ngoMeyi 1981 waya emhlanganweni, wafika watshela ubaba inyanga yezulu ukuthi ufike ubaba omkhulu wathi usiyangilanda. Wathi kufika ubaba omkhulu wathi usiyangilanda. Ngo-14 ngoJune
wahamba waya kumakhosikazi ka-14 wafika wawatshela ukuthi ufike ubaba mkhulu wathi uyangilanda. Mhla ka-1 kuJulayi wavuka ekuseni wathi akalethelwe amanzi ageze ngoba kade sekufike izithunywa zasezulwini zimlandile zithena akageze bazobuya emini bemlande. Wageza wahamba waya endlini yakhe. Uyayazi umfundisi Mpanza babehlala nobona babelala nogogo. Wahamba wafika walala embhedeni. Ngo-12 zafika izithunywa zasezulwini zamlanda wavele wathula nje. Esazi isikhathi ozohamba ngaso wahamba ngaso. Samthatha samsemakhazeni. Esesemakhazeni wabuya wazositshela wathatha mina, hayi ukuthi wangitshela, wathatha mina wahamba nami waye wangitshengisa lapha ofike ubaba mkhulu wambeka khona. Ngawubona lo muzi ohleli kuwo. Wayese uyangitshela ukuthi buyela emuva, wabuyela nami emuva. Wayesethi ke nawe uma sefike isikhathi lapho ubaba mkhulu esezokulanda khona uyokuza uzohlala la, nanku umuzi wakho. Njengoba ngimi nje phambi kwenu ngiyawazi umuzi mangife ngizangi. Ngiyawazi ngoba wangitshela umama. Ngamanye amazwi umama waba nokuphila okuphakade ngoba akazi noma umphefumulo wakhe wasuka esidunjini kodwa awuzange wasuka waya elokhuzeni wayohlala ethuneni umoya wakhe. Wathi usuka umoya wakhe wasuka waya ubheka ezulwini straight ngaso leso sikhathi. Walwazi uhambo lwakhe noma esesezulwini wabuya engakangcwatshwa wazongitshela ukuthi hayi ukuthi wangitshela wangithatha wahamba nami wafika wangitshengisa ukuthi nakhu kimi uma nawe sefika isikhathi uyohamba uze la. Ngawubona lo muzi oyisimangaliso. Uma kuthiwa umuzi wasezulwini ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga, hayi ukuthi leyo nto yinto engiyifunda nje eyihlabelelweni. Ngayibona, ngabona lapha umama ohleli khona wangithatha waze wayongitshengisa. Wangitshela wathi izulu lakho-ke leli. Uma usuka la emhlabeni uyiphathe kahle nanti izulu lakho. Ngalibona lelo zulu. Uthi-ke uJesu umuntu okholwayo uNkulunkulu, okholwa ngomthumile, unokuphila okuphakade, akasawukuzwa ubuhlungu bokufa, kodwa uyothi esuka eyongena ekuphileni. Ngoba uma ungena ezulwini usuke ungena ekuphileni. Usuke ungena ekuphileni. Ebese eqhubeka uJesu ethi ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo, abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza okuseqinisweni sesifikile uJesu lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo, indodana kaNkulunkulu, abenza ukulunga baphumele ekuvukeni bokuphila,
abenze okubi ekuvukeni kokulahla. Lapha uJesu uchaza indaba ukuthi njengoba ngachaza ngaphambili, akibo bonke abantu ekuqaleni ababengena ezulwini, akibo bonke abantu ekuqaleni ababengena ezulwini, ngoba ukukholwa nokumenywa ezulwini akusiyona into yaphakade. Anganona ngizwa yena. Ukukholwa noma inkolo nokungena ezulwini akusiyona into yaphakade. Ekuqaleni abantu ababehlala ezulwini kwakuzingilosi kuphela, kungabantu abangakaze bebe semhlabeni. Kodwa kwahamba kwabakhona abantu abathi besemhlabeni bebengcwele. Ngakusho lokho ngesonto elidlule ngathi kwakukhona Abraham, kukhona Mose, kukhona Jacobe, kukhona laba bale emuva. Bonke labo bantu bathi besuka la elokhuzeni baye ezulwini, abazange baze baye emathuneni, baye ezulwini straight. Baba babe ngabasezulwini bekhuluma noNkulunkulu besemhlabeni. Konke uNkulunkulu obatshela khona bekwenze besemhlabeni. Abantu baqala ukumenywa ezulwini bonke ngesikhathi uNkulunkulu selethe inkolo yakhe yonke ngoMose. Base bebaningi ke abantu basemhlabeni abaya ezulwini. Kodwa angazi noma babeya ezulwini ngempela, ngoba uthi uJesu siyeza isikhathi lapho abasemathuneni abafile beyovuka emathuneni. Uthi kodwa leso sikhathi sesifikile njengoba ngikhona nje. Lapho abantu abasemathuneni bayovuka. Bese kuthi ekuvukeni kwabantu emathuneni behlukana kabili. Kukhona abayovuka ngoba bezwe izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi bayovuka ngoba bemukele ukukholwa. Kukhona abantu abayovuka ngoba bemukele ukukholwa. Uma sebevukile emathuneni bese beya ezulwini, beya ekuphileni kwaphakade. Uthi ke uJesu abavukile balizwile izwi lendodana abenze ukulunga bophumelela evukeleni kokuphila. Ukuvuka kokuphila kusho ukuthi mawuvuka ethuneni uye ezulwini. Ukuvuka kokuphila lokho. Kodwa abenze okubi bovuka emathuneni, mase bevukile emathuneni beyolahlwa. Bebe nokuvuka komoya bevukele ukuba beyobulawa, kubulawe umoya wakho. Kusho njalo uJesu uthi ubokwesaba, ungamesabi obulala inyama, kodwa ubokwesaba lowo othi sebulele inyama bese ebuye ekwazi ukubulala umphefumulo. So bayofa abantu bengakholiwe bevuke mase bevukile. Kodwa laba abenze okuhle bothi mabevuka bemenywe ezulwini. Kodwa abanye bothi mabevuka bevuke bese beyolala. Uthi ubaba mkhulu umprofeti, thina boshembe singakafiki lapho, okhokho beni oyihlomkhulu, imimoya yabo yayihlala emathanjeni abo njengemimoya yezinyoka.
behlala ezihlahleni, behlala ezibayeni. Kodwa thina boshembe sithunyelwe ukuthi sibakhiphe besuke ukuba imimoya yabo ihlale emathanjeni, besuke ukuba imimoya yabo ihlale ezibayeni, besuke ukuba imimoya yabo ihlale ezihlahleni. Kodwa imimoya yabo imenywa ukuba iyohlala noNkulunkulu ezulwini. Yikho ke wathi ma ubaba mkhulu esentabeni yaseNhlangakazi wawabona lamakhehla amadala ehlabelela, ethi livulwe ngubani? Wozani mazulu, wozani ni ola livaliwe. Njalo ke umprofeti uthi sathi masifika kulelizwe laKwaZulu asibona amakhehla imimoya yabo ehleli emathanjeni abo, imimoya yabo ehleli ethuneni, imimoya yabo ehleli ezihlahleni, imimoya yabo ehleli ezibayeni. Ayise eyajabula ethi wozani mazulu, lali livulwe ngubani leli sango lokuthi thina sithi sihlala ezihlahleni bese simenyelwa ukuthi siyohlala noJehova? Livulwe ngubani leli sango? Livulwe ngubani? Livulwe nguShembe. Wa-Israyeli livulwe nguJesu ngaso sikhathi, kodwa lapha isango lokuthi abantu bevuke emathuneni beye kuJehova bezulwini lavulwa nguShembe. Ngoba ekuqaleni abantu babengayi ezulwini, babethi mabefa beye phansi ethuneni. Yikho nje kwakuthiwa abaphansi, ngoba babehlala emathuneni. Yikho njena babeyofunwa emsamo. Yikho nje kwakuthiwa umuntu ma ezokhuluma nabaphansi engene esibayeni, ngoba babehlala ezibayeni. Imimoya yabantu abafile yayihlala ezibayeni, imimoya yabantu abafile ihlala emathuneni, imoya yabantu abafile ihlala ezihlahleni. Wayesefika uShembe ethunywe uNkulunkulu njengoJesu wayethunyiwe uNkulunkulu kaIsrayeli ezobavusa ukuthi abavuke emathuneni, abasuke ezibayeni, abasuke emsamo, beye emzini oyingcwele, beye eparadesi, beye emzini wamaNazaretha, inkosi yakhona eyodwa okunguJehova kuphela. Amen. Now, Ebo,
into engifuna ukuthi niqonde kahle ukuthi kuyishwa ukuthi uma thina sesisezulwini sesitshengiswe ubungcwele bese futhi siyohlangana nalabo abantu noma sibuyela kulabo abantu abaphuma emathuneni bayezulwini thina siphambana nabo sibheke lapho abakhishwa khona. Inkinga ileyo ngoba lapho laba abantu abahlala khona akusiyona indawo enhle. Ngixoxele enye indaba ngemvume kamkhokheli. Ngicabanga ukuthi unyaka ka-2008 angisazi noma sasesila ekhaya noma sasesefletini, kodwa ingqondo yami ingitshela ukuthi sasesefletini. Kwakugula kakhulu umfundisi umnewethu uyiseka umfundisi Mpanza ubona wayegula kakhulu, wayesegulele isikhathi eside, wayegule ebuye futhi ephile, egule efuye futhi ephile. Ngelinye ilanga kwafika le ndoda esihamba nayo yathi umfundisi ubesazohlala emhlabeni, kodwa kukhona le ndoda yakwaMpanza enekhanda elikhulu ngendlela esibangaliso, kodwa iyona ephethe isimpanza sonke. Manje le ndoda isinqumo ukuthi umfundisi imthathe umoya wakhe, futhi uma isinqumile into akakho umuntu ongayiphilisa ngoba iyona ephethe isimpanza sonke. Lo muntu wasezulwini inkosazana-ke uyathi uma iphakamisa isandla bese siphenduka siba yi-screen ngendlela ongeke uyi-understand. Le nto engiyikhuluma ngenze niyi-understand kodwa iba njalo, icishe ibe njalo. Wayesesitshengisa le ndoda, sayibona nazi le ndoda. Lapha le ndoda eyayikhona kwakuyimgede nje, hleli imgede yabantu, abantu behlala emgedeni. Yo, thina siyalazi izulu lomndeni. Yayisisuka le ndoda ihamba, wathi njengoba niyibona ihamba nje isiyothatha umphefumulo kamfundisi. Wayesethi ayikho indlela yokuthi ungamstophisha lo muntu ngoba noma umtshela into uvele enze opposite yale nto isho. Wathi the only way yokuthi umstophishe ukuthi ethathe ulokhuza umphefumulo kamfundisi ukuthi umtshele ukuthi akawuthathe, ngoba uma uthi akawuthathe uzowuyeka. Wayesekhomba nangu umkhokheli. Umkhokheli mtshela ukuthi umfundisi usegula kakhulu manje akawuthathe umphefumulo wakhe. Umkhokheli wayesekhuluma naye, baba umfundisi ugula kakhulu manje nangcono ukuthi uvele umthathe. Waphenduka wambuka wacasuka wabuyela emuva. Nangu njengeke wabuyela emuva. Wathi-ke uhlalele ngiyabona-ke ukuba uthena baba ngicela ukuthi umphilise umfundisi bezohamba, ngoba uhlale enza into eyi-opposite yalena othi yenze uyicelayo.
wathi thani ucela umfundisi emthathe umntana kamfundisi osegula kakhulu nangampela umkhokheli washo hayi ukuthi sasinaye wazawusesimbona nje ekude kodwa amazi ukuthi wayephendula kanjani wayesizwa awu baba umfundisi useyagula kakhulu ngicela ukuthi usansumthathe umoya wakhe penduka lesi silwane sakwampanza ikhehle kudala ethukuthela lambuka labuyile kwaku 2008 or 2007 uzohamba nomhlabeni hayi oh yes uzohamba ngo-2012 wabuyiswa umkhokheli kodwa naye tshelwe ingilosi ukuthi ukuze umstophishe lowa muntu ukuthi ethathe umphefumulo kamfundisi mtshela ukuthi akawuthathe ngenkathi umkhokheli emtshela ukuthi akawuthathe wabuyela emuva leyo nto ekuqaleni ngoba sasaqala ukuhlala nengilosi singakawazi ama-dynamics. We did not read anything ngaleyo nto ngaphandle kokuthi sabona nje isimangaliso, but we could not read anything kuleyo nto leyayenziwa ukuhlaleleni. Kodwa umbuzo uthi njengoba sengiyimanjena nje sengiyazazi zonke izinto zasezulwini eziningi. Uthi umbuzo kwenzeka kanjani ukuthi umfundisi ezolandwa indoda yakwampanza? Kwenzeka kanjani ukuthi umfundisi umphefumulo wakhe uzolandwa indoda yakwampanza ewumfundisi kaShembe? Kwenzeka kanjani? Umama wami walandwa umprofeti, kodwa manje umfundisi usezolandwa indoda yakwampanza. Kanjani? Ngoba wayemfundisi kaShembe. Ijulile walandwa ile ndoda yakwampanza ngoba yize wayemfundisi kaShembe kodwa wayengasekho uShembe. Uyazi umfundisi uMpanza umntanakhe ngikhuluma ngomuntu engimelamayo mina. Lo mfundisi engikhuluma ngayo umnewethu ngiyamelama emhlanje. Ubonga lona uyise. Ngakho-ke ngikhuluma ngento yakwethu engihlupha kakhulu, even more than mhlawumbe ubonga ngazi ukuthi ubani umthanda, kodwa mina ngiye ngithatha ukuthi imina engangimthanda kakhulu umnewethu unobonga. Ayikho into engangiyithanda, uyazi na ukuthi umnewethu ngangimthanda kakhulu kunawo wonke umuntu okhona emhlabeni. Sasi sentuthumo, entuthumo umuzi kamnewethu. Kwakuneqhugwane. Kuleli qhugwane phakathi kunesihlalo. Lesi sihlalo sibhekele emsamo. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abantu amadlozi njalo ehlale ebheke emsamo. Kodwa lesi sihlalo sasibheke emsamo. Isihlalo esibheke emsamo kuthiwa isihlalo senkosi yakwampanza uSandaneso, ngoba umnewethu wayeyinkosana isizwe sakwampanza. So kunalesi sihlalo ke la eqhugwaneni esihlala sibhekele emsamo. Bese kuba khona udadewethu oyiNazaretha Sangoma. Njalo uma kushona ilanga, hayi makushona ilanga noma isiphi isikhathi, kodwa nje uma sihamba kufanele sithathe impepho
siyongena kuleli iqhugwane size kulosandanezwe sifike simtshele ukuthi sesiyahamba akahambe nathi. Uma kukhona inkinga esinayo siza kuleli iqhugwane siza kulosandanezwe sikhulume naye simnikele yonke into, mina nomne wethu singamaNazaretha njalo. Ukhona udade wethu kungapheli isonto bese eza lapha yena ke efike ekhulume esho ukuthi lo baba usandanezwe uthi usandanezwe uthi kwakuyimpilo yami, impilo yakwaMpanza. Uyazi ubonga ukuthi there was a stage lapha esasingasayifaki khona icathulo kithi. Yes. Sasingayifaki icathulo kithi ngoba lo muzi lona kwakuwumuzi manje wamadlozi. Masifike ekhaya icathulo siyishiye lapha singene ekhaya sesiyiphethe. Lena entuthumo ke sasiphila leyo nto. Asayikhulu indaba kaShembe nendaba kaNkulunkulu ayikhulunywa lapha. Into esiyaziyo manje na usandanezwe. Manje na ke ngaze mina kwafika ingilosi yangikhipha kulento. Kodwa ngenkathi ingikhipha kulento abazange abantu bakwaMpanza bengilandela. Baqhubeka naleyo nto namanje basaqhubeka naleyo nto. Manje na ke umbuzo uthi wayezothi ma umne wethu esehamba emhlabeni elande ubani ngaphandle ukuthi elande usandanezwe. Ayishongo ingilosi ukuthi usandanezwe. Yathi njena indoda endala ephethe umndeni noma isizwe sakwaMpanza. Yathi ephethe isizwe sakwaMpanza. Ayishongo ukuthi njena ephethe isizwe. So kusho ukuthi kwakusandanezwe ngoba thina sasikhonza usandanezwe. Kodwa ingilosi ayizange yambiza yathi usandanezwe, yathi njena indoda ephethwe isizwe sakwaMpanza le bizolanda umne wethu. And ngaso sonke isikhathi umne wethu wayeyikhonza le ndoda, nami futhi ngiyikhonza ngoba ngangihlala intuthumo njalo ekuseni masihamba noma sinenkinga, masihamba noma ntambama sishisa impepho, sishise kuleli iqhugwane, sishisele usandanezwe. Sibikele usandanezwe ukuthi sesiyaphuma manje siyahamba. Noma sibuye sitshele usandanezwe ukuthi sesiyabuya manje. Usandanezwe la ekhaya eyinkosi enesihlalo enobhoko nezihlangu zakhe ezila. Ngithule ngesinye isikhathi ngicabanga ngithi angikholwa ukuthi umne wethu usezulwini. Kwakuwumuntu owayekholiwe kakhulu kodwa ngokungenwa lama practices angikholwa ukuthi usezulwini. Angazi ukuthi ngenza kanjani ukwesezulwini kodwa kuye kungifikele lokho ngithi kodwa umne wethu wayengaya kanjani ezulwini ngoba ngenkathi ezohamba emhlabeni kwaqhamuka usandanezwe wazomlanda. Ukuthi kwaqhamuka usandanezwe akusiyona into engiyifuniselayo. Angiyifuniseli. Sayibona watshelwa yithi, watshelwa nangumkhokheli. Wathi baba usiyagula kakhulu umfundisi mthatha. Wacasuka wabuyela emuva. Kanti ingilosi simazi kahle ukuthi i-reaction yakhe izoba kanjani. Ngoba katshelwa umuntu. Ovela waphenduka wambuza uthi lo uyabuyela emuva. Kodwa nobethi hamba umbulala wathi ngatshelwa wena ukuthi umbulala uphendule emuva. Thina sibone izinto ezinkulu. Sibone izinto ezinkulu kabi. Kodwa angikhulumi ngalokho. Into eyayingicabangise ukuthi
lo muntu owakuthiwa uyinkosi ophethe isizwe sakwaMpanza wayehlala emgedeni. Where's emgedeni? The whole inkosi yakwaMpanza isuka emgedeni. Azange sabona muzi waqhamuka kuwo, sabona imgede nje abantu laba abahlala khona. Manje ke wena ukhishiwe kuleyo mgede, ukhishiwe ezulu lomndeni, ngoba ayikho into eyizulu lomndeni ngaphandle kwemgede. Hayi ukuthi ngiyathuka ngabona nangu umphokeli nawe uyakwazi ukuthi sambona uSadanezo lapho aqhamuka khona. Ayikho abantwana basezulwini into ebuhlungu njengokuthi uthi uyikholwa bese uthi ma ufa ungayi ezulwini uye ezulwini lomndeni. Uma isixoxela lento ingilosi ithi njengoba ulapha uphila half impilo yobuNazaretha, half impilo yamasiko. Kodwa inkinga ekhona njengoba ade esho ubonga, ubuNazaretha is fragile. ubuNazaretha is fragile. Izulu is fragile. Izulu is holy. Izulu alokhuzi alithathi into engacacile. Kodwa lana amanye amazulu ayakujaha uma ethola ukuthi usemngceleni. Ayakujaha uma ethola ukuthi usemngceleni. Bese efike ethi ungangabithi. Abasezulwini ngeke bekubange ngoba vele bona bafuna into epure. Kodwa lana amanye amazulu azothi ungangabithi. Kodwa inkinga ozobhekana nayo uma usufika kulamazulu, sasitshelwa ingilosi ithi ufica izalukazi ezindala. Lezi izalukazi ezindala zidla isinemfu noma zisidla ngamakhala noma zisidla ngokusifaka emazinyweni njengoba kwenziwa. Ufica amakhehla amadala kodwa inkinga ekhona umakoti uyiNazaretha. Kodwa uma usufa awusezukuya emzini oyingcwele, uzoya kulezi ngoba wena ubusho ukuthi no mina ngifuna ukuthi mina ngihambe ngendlela yamasiko. Kodwa futhi uhamba ngamendlela yamasiko kodwa emunye umlenze wakho usebukholweni. Uma usufika lapha ithi ke ingilosi inkinga efikile khona ukuthi uma usufika lapha lezi zalukazi zizofika manje zibuze ukuthi wena awuzange wayigayela ngani ntwana, wena awuzange wayithengela ngani isininzi, wena wawuhambelani ekhaya ungagqokile. Zisho yonke lamasiko akwaZulu amadala. Zima umakoti wena ubuhamba elokhuzeni ekhaya ungagqokile, wena ubuthi uthi lezi ilokhuza izalukazi ziyokuhlukumeza zikuhlukumeze. Ngani? Ngoba awuzange waze waphelela kulamasiko abo. Wena uthathe wathi uyiNazaretha angikugayi utshwala,
nginazaretha ngeke ngilokhuze ngilokhuze isinemfu nayo yonke into kodwa wafuna futhi ukuyophila nabantu ababhema isinemfu wafuna ukuyophila nabantu abadla igudu yonke laba bantu zobafica laba phambili ngoba into nento yenzayo impilo nempilo yenzayo uma ufa uyabuya kodwa uma udivide impilo yakho woe unto you woe unto you uma udivide impilo yakho woe unto you ngoba angeke ushemula ikhanda usucabanga ukuthi uzokwamukelwa ezulwini because asiyona impilo yakho niyakuzwa lokho asiyona impilo yakho kodwa laba uma uphuma nje umphefumulo wakho in fact ibona abakulandayo ngenkathi bekulanda laba basezulwini umqondisi ebuyele eceleni ngoba namba abantu abathi ungwakhona yikho ingilosi yathi njoba ade esho umfundisi yathi ingilosi uma usufile akufuneki ngisho ungcwatshwe ngendlela yempilo obungayiphili ngoba ngenkathi ungcwatshwa ngenkathi usufile sekukhuluma into ekhulunywa abantu emhlabeni usuke uyikhuluma kumuntu ongasekho ekufa so ngenkathi usufile isidumbu sakho silapha sekuqhamuka abantu bethi sebelokhuza sebebongela abantu asebafa labo bantu abababongelayo bazokuza kulo ngenkathi bebabongela ingilosi ayikwazi ukusondela elokhuzeni kumoya womuntu obongelwa ngeminye imimoya so ngenkathi laba abantu abasemhlabeni bebongela laba abantu abangasekho betshela uyihlo ongasekho masibanibani nansi indodana yakho masibanibani nangu makoti wakho labo bantu ababizwayo bazokuba khona la emngcwabeni ngenkathi ufakwa bahamba nawe bakusa lapha bangabakhona ngenkathi bekusa lapha abangakhona wena ubuyinazaretha uyayithola wena manjena usuhamba namadoda ongawazi uhamba namakhehla ongawazi uya endaweni ongayazi uma ufika laphana angeke wamukelwe kahle uzothi uma ufika laphana izalukazi zakhona zithi awukwenzanga ngani lokhu nalokhu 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 awubenzanga ngani lokhu nalokhu zikuhlukumeze uma umakoti esho njalo ingilosi uma umakoti uhlukumezeka uze kube isimanga uhlukumezwa yilizalukazi uma umfana uhlukumezeka isimanga uhlukumeza yilamakhehla manje mfundisi kodwa lo mfundisi usezolanda umuntu ongazilutho ngendaba yalento phela uzohamba ngoba kade uthe umfundisi wayemkhonza sasimkhonza phela hayi ukuthi ngikhuluma into engazi noma umfundisi sasingahlali naye intuthuko kodwa ngicabanga ukuthi naye wayekengenelela ikhokhwana uyalazi uyasazi nesihlalo sahlala sibhekene angazi ukuthi lolu siko ngisho bengena ekubhaneni bangena muva ehlele anze yabona
angathi kusho ukuthini bangena njengoba bengilo ngene lapha ngene ngiqonde ngithi no fanele ngiyabona ngila mase ngizofika lapha bese ngihlehla ngene ngihlehla aze ukuthi ngole intombi yami ngene ngihlehla noma sengifa kophodlozwa indlu ngemuva ngiphume ngayo isidingo sami siphume ngayo so lento engikhuluma ngayo biyenziwa kithi kunesihlalo esikhulu esibheke odongeni ngake ngizahamba laba abathandazi bawukhona umthandazo omkhulu ngapha kithi uyamazi umvangeli umthetho uyamazi uzonaphika uyamazi umthandazo omkhulu womthetho omude omnyama umthetho omnyama wayethi ma uzokuhlolela efike umthetho omnyama lezomncane kodwa wayethi ma ngabe esefika lapho ufike kulesi sihlalo lesi sinengubo lezi ezibomvu engapha bese efike ehlale ebhekene kodwa mase ebhekene bese uqhamuke indoda enezelikhulu ethi sawubona uqhamuke futhi hawu lo muntu oleneze lelizwi leseqhamngaphi ubone futhi noma sehle ukuthi hayi akuzeyena lo mthetho kade ngena la siphuma lapho ukuthi Wala, umfundisi uthanda uyamazi. Manje ke akunacala uma leyo nto uzoyenza completely. Kodwa hayi ukuthi ube uMnazaretha bese futhi uba yilento. Ngoba izohlupha. Umoya wakho uzohlupheka. Ngoba njengoba nilapha nje awudidekile kodwa uma usulena uzobona isimangaliso manje na ke thina esihlala nengilosi lezi izinto sine clear picture yazo ukuthi don't mix inkolo yakho nenye inkolo don't mix inkolo yakho nenye inkolo yikho ingilosi yathi ngisho imishado yenu ningayi ukoshada le emakhaya shadani esontweni ngisho ukudla ningahambe nidle ukudla dlani nesontweni ngoba ngaso sonke isikhathi njengoba ningcwele njena nihamba nengilosi uma nihamba nengilosi uhamba nengilosi ingilosi ivela ezulwini ingilosi ingcwele ingilosi mayisibona wenza into engasazwani nayo iyasuka kuwe ithi ke ingilosi lithi uma uyokwenza lezi zinto yana hamba wedwa kodwa etshela thina nomkhokheli ningalokothi nithathe ibandla liye emzini womuntu ninga noma ngabe umshado noma